Mangene ngibingelele kuzo zonke indawo la kufinyelela khona ke umsakazo Insimbi Online Radio kanjalo ne-Insimbi News ozoyithola na kanjani ku www.insimbinews.co.za naze ingena yishisa njengamanje. Angqongqile amahhovisi omkhandlu ezingolweni abahlali bebhekishela amanzi. Kumapeketwane itshe ligaya ngomunye umhlathi abantu abekho mnandi ebusweni bamuncu ubabuka nje badinwe bagane unwabo ezingolweni nasemzumbe njengoba yonke into imenze kungasebenzeki inhlobo. Ofuna ukuya eHarding osuke eThekwini akakwazi ukwenza lokho, osuke eThekwini eya koKokstad naye akakwazi ukwenza lokho. Kuvutha umlilo yonke indawo sekungqongqiswe amahhovisi omkhandlu ezingolweni kwashiswa itruck yanqonqa kwashiswa iTLB yaba ngamalahle kwagqekezwa isitolo uBoxer ezingolweni ikakhulukazi kulo odayisa izinyembezi zikaQueen base bezitapela otshwaleni abahlali. Konke lokhu bathi bakwenziswa ukuthi sebekhathele umkhandlu wogu ohlulekayo kubahlinzeka ngamanzi. Bathi enough is enough, kwenele manje kade bekhala benganakiwe. Bathi akukho lutho oluzodlula emgwaqweni omkhulu kuyoze kulungiswe izinkinga ababhekene nazo ikakhulukazi le yamanzi. Bathi amanzi ayimpilo futhi banelungelo lokuphila. Kubonakala igroup yezinsizwa kwividiyo bebambisene ngamakesi otshwala begoduka nawo. Umbuzo uthi ngabe uBhiya uzovala indawo yamanzi lawa abafunayo yini na? Amaphoyisa athe echithisaka ukuqapha isimo. Kusenjalo noMzumbe ujoyinile ngale ngezansi wathi nawo ucela ukuthi kunakwe indaba yamanzi futhi ilungiswe ngokukhulu ukuphazima kweso. Lokhu akukhahlamezi kuphela abantu basezingolweni nePort Shepstone noMzumbe, kepha nomasipala waseHarding umuzi wabantu onabaphathi abaningi abadabuka koPort Shepstone bavalelekile abakwazi ukuya emsebenzini. Cishe uyedwa uManager osemsebenzini naye osizwa ukuthi ungowokudabuka eHarding kuwo lo masipala. Akuwona wodwa othintekayo njengoba ke nesitolo esifana noBargain kanye nezinye indawo enabaphathi abasuka koPort Shepstone bevalelekile. Imigwaqo evaliwe yile uN2 northbound ePort Shepstone uya ke eHibadini uvaliwe, uR102 uvaliwe, uN2 lo onqamula eHarding ubheke eKokstad uvaliwe, umgwaqo omdala oseSignface nawo futhi uvaliwe. Imibono ihlukene phakathi ngokushiswa kwezakhiwo. Abanye bathi ubugebengu lobu, abantu abenza lokhu kufanele babanjwe baboshwe, kanti abanye bathi iyona language ezakwala kangcono le. Siyafisa ukwazi ukuthi uthini wakho umbono kulolu daba. Ungabhala kuma comments bese ke ungakhohlwa ukusubscribe kuyona le channel. Igama ngingusiphelele ngingwawaxaba wezindaba Insimbi News eHarding la engikhona. Sizolokhu nje sikulethela lezi indaba nokuthi ke sekwenzakalani sihloko sisiqaphile sisibhekile isimo ngaso sonke isikhathi. Suka ngeenyawo uzofika la. Freeway akudluli lutho. So sifanele yathini manje lokho ngivota ngikufundele yathi ona ngicela chance John Izzo John